Hello njani? Ngiyaphila ngakusiza. Ya wangisiza. Usizwa ngani? Ungiphi inamba zazuzile. Anginazo. Awuzama ngiyazi ukuthi unazo. Ngithe anginazo. Awuzama ngiyakucela. Sis, please leave me alone until I lose my appetite. Hayi okay, bye bye. Bye. Yabona usize, usize, belozuzile ngangijwayela ngalo, azongithola kahle. He, angibhenywa mina angiyona insangu. He, yazi angibhenywa, angiyona mina insangu, azongithola kahle. Ekuseni ngizovula ngizovulela nesangoma sakho, bazongithola kahle mina. Hayi, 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 hayi. Yini? Wehla wenyuka nje indlu yonke engathi uchatha uhlala, inkinga yakho ilapho wena. Akulutho ma. Yeyi yeyi, angisuthi uma ngikhuluma la uphume emnyango. Uma ngikhuluma la ubongilalela ukuthi ngithini kuwena. Angizwani nengane eyihlongandlebe. Awuhambe futhi ongithengele isinkwa ngilambe kabi. Izwi lenkosi nje lingilambise kabi esontweni. Hawu kodwa mani. Hayi, hey. Hamba uthenga isinkwa. Besinawe nje na kahle Zuzu ngikhuluma nawe. Ey kodwa ke zama besingekho isidingo sokuthi ukhulume kanjalo. Shuthi ngiyaxolisa. Ukuthi ngoba nawe Zuzu lunjena nje. Hayibo, kanti unjani? Ey asishini kanjani ngizonibona kusasa. Bye. Ngakhetha mhlawumbe ngizongitshela lela. Ungamdlelana sami. Anginazo. Hey madoda, hey hambani hambani. Ya madoda nginiphathele okudliwa nje namhlanje. Awu, awu. Ayidlala, ayidlala, ayidlala. Ya, hayi. Bese ngizolamba nami. Ya. Sekumele sithole intombi manje, ayiseyabhora la izulu. Hayi mina intombi, intombazana ngiyifuni madoda. Ingobani ngayifuni? Ingoba ekhaya abafana bodwa futhi asiwanga ukuthi sishele. Hayibo. Nawu ngakuzwa, ingakho uyohlala ushimile nje. Hayi mina ngithi ngifisela inhlanhla madoda. Usifisela inhlanhla sinoba? Hayi never mind ngamafithi la. Ah okay ngiyabona. Hayi mina manje vele bekuwumuntu odlulayo vele hayi asiphi sizobonana hayi. Hayi nami vele bengidlula ngomthobe ngisavela la etolo. Hayi ndoda ngathi sihamba ngoba uhlala phansi ngifuna sithini ngawe. Yebo madoda ngiswane nami. Hayi lo muntu hayi hayi sokubona. Yebo chomo njani? Unjani? Awu ukuthi ngifuna advice yakho. Cela ungangijaji ke kodwa. Okay manje owusibuyazi ngiyamthanda ngifuna bona ukuthi ngiyamthanda. Cha owangiguli. Hawu oh ngiyakucela. Hawu oh kanjalo nje. Ay okay. Okay, bye bye. Sawubona makhelwane. Uyaphila makhelwane? Siyaphila njani? Hayi sikhona. Hawu isomiso lesi sisibulalayo. Hawu makhelwane pho sothini Nkosi yami kwanezingane sizele namhlanje azizwa makhelwane. Azizwa ngiyakuphatha makhelwane ingane zethu. Azizwa mnuzuzile nje akazongihlala ngizombulala ngenduku. Hawu ngamshaya. Ngisho amanzi emgonqozweni ubona yenza makhelwane uyingane namhlanje sesebenzisa isilungu sithi asashaya. Kodwa ke manje sizokwenza njani mina kwami cha isilungu asisebenzi mntakwethu. Oh hey izokwazi angizudlala nje ingane mina makhelwane. Hayi makhelwane ntombi asukane ngengane zethu. Hayi nami khona sokwenza lapha ekhaya. Oh hayi kulungile ke makhelwane. Ibonana kwesibili ntombi. Hawu niyaphila ntombi. Siyaphila kodwa kusile ufuqa amanzi mntakwethu. Hawu kwenze njani ngenze njani ngingenangane phela ingane namhlanje angisezwa. Hawu siyathini sikhuluma kona nje usibona nje la. Hayi hayi kulungile ntombi izobonana. Ungakhena kwakho kuhleli phansi. Ngitshala naye.